Zibonele, ngifuna uvimbo nokwanda angeze emshadweni. Uma Thamahlu weqile ejele. Kanti bazobona. Mrs. Khama. Ukhona la. Baba. Hayi. Hayi bo. Baba, buka. Baba, ngiyacela baba buka. Baba, baba ngibheke. Ngibheke baba buka ngiyacela. Yeah. Baba kaSicelo, uzongidinela kuze kube yinini? Yini? Konto edingayo? Ukuthi senze amalungiselelo omngcwabo. Ngidinga usizo lwakho. Oh. Uyakwazi ukubabulala. Kodwa udinga usizo mase kumele bangcwabe. Hawu, baba Sicelo. Hey, ngaphinde ungifonele. Matasa la. Baba Sicelo. Woza la. Sisi, uma uthi useyahamba. Manje ufuna ngenzeni mina? Eh? Ufuna ngimqoqoshe ngibeke emzumbe? Suka. Ngiyaxolisa. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi esemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Baba Sicelo. Ngiyacela Ufunani? Ukukhuluma. Yindaba makhonto ayidlela? Kusobala ukuthi lento ayidlile igcwele yonke indawo. Ngoba nasekhaya uhlanzile namhlanje ekuseni. Akakazi yena kodwa umithi. Osengiyombheka. Awasekole. Ba. Angikhulelwe. Hawu Nokwanda, mhlawumbe ngajabula ukuzwa ngengane. Ngiyakutshela ukuthi angikhulelwe. Manje ndoda awulifakanga vele ijazi. Asazi nokwazi ukuthi ukhulelwe ngempela yini. Hey, wonke umuntu uyazi ukuthi lengane ikhulelwe. Yona ingane yami. Hayi bo, kanti ngizokufundisa ngize ngifikephi? Angeke ngitshele yonke into. Ezofuna ngabe ngazile. Ntombazane mina ngisanda ukuhlangana nayo futhi nginesiqiniseko sokuthi baningi abafana kuhlangana nabo laba ndoda. Mina nayo sihlangane kangaki? Mhlawumbe kathathu. Makhulu basi uzothini uma ukuthi lengane yakho? Hayi wena mani, akuyona ingane yami leyana. Oh Nkosi, mphathi. Manje ke awusho. Ikhulelwa ngempela le ntombazane. Okubuhlungu nakho konke akazi nokuthi ubani baba wengane. Uyalibona ke leli goli? Eh? Uyalibona leli goli eligolozayo? Ingakho mina ngingakaze ngize ngifune noyedwa wamadodakazi wami aye kuleli goli eligolozayo. Hey. Yena kodwa ubuye ngathi intombazane elungile. Lunge kakhulu esebuya khona lapha eGoli. Hayi, kulungileke. Akasho ukuthi ubani baba wengane. Shuthi phela akulula ukuthi akhulume ngaleyo nto. He, inobuqhwayilahle kamahlalelo phusha amakesi lapha ya. Yazi ngizwela umuntu oyedwa nje kuyo yonke lento. Oh, Nkosi yami, lesikepsele esiwumngani wami. Uma phezile. Hayi, ake ngihambe nami ngiyobhekana nezami iy'nkinga. Hayi ke. Kanti ubuhamba uyobhekana nezakhe iy'nkinga. Awungilungisele la. Tshela lo anginike imali. Imali yani manje? Yelobolo. Ufuna ukuyiqhoboza yedwa, dade. Hawu baba, bungamnikezi kanti uma imali? Uyifihlile, dade. Angimazi ukuthi uyifihlепhi ngoba uhlale ehleli la esihlalweni sobukhosi. Mdungi, iphi imali? Iphi imali wena? Hawu mana, uma uzongithethisa. Bazothini makuthiwa khulunywa iqiniso la? Le mali fanele ise la. Mangobese, uzokunika ubaba imali, nkosi yami. Ungathi angikuxwayisanga. Ungixwayisa ngani ke manje? Mdungi, ungakhathazeki, umfazi wakho ngcono ngoba nawe uyamazi. Nisale kahle-ke. Uzophela yini na wena? Sawubona, ma. Ma, awukaze ngikhulile, selokhu siba emngcwabeni ngicela. Ngiyaziphoxekile. Ngiyaxolisa. Ngiyacela bani ukhulume nayo. Ubani uyise wengane? Angifuni ukukutshela kodwa ngisaba ukuthi ngizokuphoxa kakhulu. Yini umuntu engimaziyo yini? Okay. Ubani Nokwanda? Angeke ngikwazi ukukutshela. Hayi, kulungile-ke. Pakisha iy'khwama zakho, ungiphumele ngomnyango endlini yami. Mama, uyangixosha? Angithi usungumfazi wena. Usumdala ngokwanele ukuthi ukwazi ukugcina imfihlo. Mdala ngokwanele-ke, ngane yami, ukuthi ube neyakho indlu. Ma, ngiyacela. Nokwanda, ngithe gede. Mhlengi. Umhlengi muphi? Lo Nokwanda. Nokwanda. Wayibonele. Ya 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 ya, bakuyeke phansi, mfana. Ha? Ushange Ducks of London. Ungaphansi. Flash shoes. Hayi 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 hayi. Hayi, uyaswenka, uyaswenka, uyaswenka and uyafaneleka. Muhle. Ha? Hayi cha, imali ngempela. Into zakho iyakuvuma, iyakuvuma, mkhulu. Wathi mama wena. Mina? Oh! Hayi mfana wami, kwakwamancoko, awungangidlalela nje. Kodwa phela nina genge encane anisadlaliswa, senadlaliswa ngo-200. Hayi, ngangidlalela, mkhulu. Ngakusiza ngani, gogo? Gogo, hayi bo. Ukhonza ngishiya ngeminyaka emithathu. Lalela-ke, nayi indaba isala. Kunomsebenzi engifuna ungenzele wona. Lalela-ke. Nayi indaba isala. Ngiyasebenza mina, angitohozi, ngumenenjara. Hayi. Awufuni 5000 ngomzuzwana nje, 5000 esandleni sakho. 5000? Kusho mina, ngisho kuwena 5000. Awukho bukhulu ke lo msebenzi. Ngifuna ungenzele yona ukuthi ungene mzini thizeni, uma usungenile ufike uthuse ikhehla, thuse ikhehla uphume, 5000 esandleni sakho. Five. Ngizothini mengibona? Awukahle, yini vele azoyibona? Futhi mfazi wami ungazi kakhulu, uzovele abone nje ukuthi khona into engalungile ngenzile. Ndoda, awushawo ukuthi kanti le ngane vela kuyona yakho? Eyi, akuyona ingane yami lena. Manje simoko yini? Phume emontweni, hambe uye endlini. Uma ungena endlini, relax, ungajampisi. Bazo. Uzongiziba kuze kube nini? Angikuzibi. Bathe ngiyakuziba. Manje uzongidinela inguno phakathi. Angidiniwe. Awudiniwe. Kusho ukuthi uzolala endlini namhlanje. Nakanjani. Kulungileka, sambeni. Bazo. Cha. Ngiyakuthanda nami. Sambeni ngisendlini. Ngiphekele ukudla okuthandayo. Baba, ulele kahle kodwa? Awu, bese ngishola ukuthi hayi, ubaba ngaya yolala ngale kamereni lethu umethanda kodwa. Angizwanga. Ngikukhumbule Dunge lihle, Dunge lami. Shabalala. Ngiyazi ukuthi angikuphathanga ngendlela umfazi oqotho afanele aphathe indoda yakhe ngakhona. Ngibe sengihlala phansi ngikhuluma nami, ngiba nengxoxo nami, ngathi zamile le ndoda ilungile, le ndoda iyakuthanda, le ndoda ikuphe ingane ezinhle intathu, kungani umphatha kabi kangaka baba? Lokho engifuna ukusho Dunge, ngifuna wazi ukuthi kuphuma phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngicela ungixolele Dunge lami. Oh. Ngenze njani? Ngikusize isithuthe sengale kameleni? Hayi, ngikahle. Awu Dungi, solala kanjani kulombhede emncane? Ngeke silale kahle, sodlalisana kanjani? Hayi, mina ngigcwele. Oh, hayi, ngiyathemba ukuthi ubaba uzosala kahle ngoba ngisaphuthumela enkonzweni. Nini wena uyesontweni? Njengoba bengishilo Dunge, ngibe nengxoxo nami. Ayike, ubaba sengiyombona ekuseni, ngizobuya ekuseni. Na night Dunge lami. Kwenzakalani ukuthi nivule ibhusha lisho? Usithembiso uthe akude kakhulu. Hawu indaba ezinhle ke lezo sithanda sami. Manje ngicabanga ukuthi uthatha isikhathi ngakanani? Uthe akanaso isiqiniseko. Uzongazisa. Ungisize-ke nje ungigadele loyo. Ngizwe kuthiwa phela abantu abaphathe iy'mali bagange ngaphi. Qinise kakhulu isithandwa sami. Ngigada ngamehlo ukhozi. Hey wena. Ngakutshela nje ngamfonela ngasekhaya. Ngifuna nje ukukutshela ukuthi mawuseyazi. Wasukuthini? Ukuthi le ngane ngithwele yakho Mhlengi. Kodwa bengifuna ukukuhlupha. Lale kahle. Hayibo. Hayibo! Hayibo ngisizeni! Kudakesiwe kwami! Sizani bo! Hayibo! Siza Awu wasiza wafika usuzofunza nangumdungu. Bengithi ngizomfunza. Ubekwa yini la kwami wena? Ngikhululeka. Umdungu yalazi iqiniso. Ukhuluma ngani? Wagogo awukahle. Usho ukuthi wenza noma yini ngempela ngenxa yemali. Ngisizeni bo! Nasi sigelekece! Ngisizeni bo! Ngisizeni bo! Hey Mdungu. Sizani bo! Sizani! Hayi bo! Isigebengu! Awuthole imali wena la. Womdungi uzokholwa yileli phara kunami yimdungi. Ungwela wangula. Kodwa ngawuthola Wezabalaza umthetho wakho ufuna ukuyidla nobani le mali hi ngoba ngeke ungitshele ukuthi ufuna ukuyithatha uyibuyisele kusiboniso usiboniso akusekho usiboniso. Mdunga, Mdunga, ungamniki ngisho indibilishi. Usile lo gogo. Uyabona wena, uyabona wena. Thula ubheke ukuthi ngizokwenzani. Thula ubheke. TB. TB. Thula ubheke. Yebo. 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 Hawu sanibanani. Ntombi kaphezile. Njani bakithi? Hawu. Yini wabuke kunganene? Kanti akuyena ni lo? Ekhuluma wena. Hawu ma. Musa ukuthi nyawu nyawu nyawu. Gobes lo khulela ungane kaMhlengi. Angizwanga. Hoyibo maphezile. Yini mhlambe kunomhlengi omunye engingamazi wala esigodini? Nami bengethuke njengawe nje ntombi kaNgobese. Wakhamisa nje wena mtshela ukuthi kwenzekeni. Ngalokothi wasawuvula nokuvula. Angazi ukuthi kwenzakalani la. Engikwaziyo ukuthi lesisu osithwele akusona esikamkhwenyana wakho. Hawu mango. Wena ntombazana. Indodakazi yami yakumema kwayo ngothando nemfudumalo. Wafika laphaya, wafika waxhoshwa bukhazikhazi nobulivilivi nemfudumalo empilo esoft. Wasubona ukuthi wena ayimfanele yena, ifanele wena. Yingakho-ke uza ngale nsumansumane yesisu. Wo, kahle kahle Mangobese. Yey Kahle wena. kahle uthini? Yeyi wena Bhokoloshi, wahamba waya eGoli, uthi uyogubha igolide. Langagubheka lelo golide eGoli, wasubona ukuthi ngcono ubuye uzoligubha la. Yi? Hayibo! Uyazi Mangobese mina bengithi le ndaba sizoyikhuluma njengabantu abadala. Yeyi! Le ndaba ungathi usuyithatha ngamawala ke manje. Ngicela ningiphumele. Get out! Ngithe phumani. Ngizokugugisa hawe na ungazi ngizokushayela abaningi. Hayibo. Yini manje? Hayi, bangalahlekela emsebenzini wami phela. Hayi. Oh, ungaphezeli naleli futhi. Oh, ungaphezeli naleli futhi siyana. Sanibona Njomane. Sanibona mama. Ufunani la? Yini? Wazibuzisa sengathi awazi wenzeni? Ma, ngicela sokhulumela kwenye indawo. Hayi la. Kunendawo engiyaziyo kuyena enhle kabi esingakhulumela kuyona. Ah, sizokhulumela khona lapha. Ngiyacela ukuthi uzidale inkinga lana. Hey, ngifuna bazoezwa ukuthi wenzeni lo. Wenzeni? Ehhe. Ehhe. Le ndoda yakho imithi isindodakazi yami. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa.